Nginibingelele-ke babukela emakhaya, nginibingelela ngaphansi kohlelo lethu umgwazelo. Babukela emakhaya nibingelele yona-ke ingwenya edla ezinye iy'ngwenya. Babukela emakhaya namhlanje-ke sesiphinde futhi sabuyela la kubhuti lo owadlalwa intombazane ematshwaleni. Kodwa-ke ubhuti uthi akanalisakanga kahle. Kodwa-ke bafethu nani niyazi anginawo amaningi, angile ngamaningi. Ake sinikeleni khona, ake siyomuza ubhuti ukuthi yini manje inkinga. Kodwa-ke bafethu before singene ohlelweni lethu lanamhlanje ngicela ningakhohlwa ukusubscribe ni-like phela. Sanibonani, yimina uSenzo Mbatha. Ngibhalele futhi lona uhlelo likaMgwazelwa ngoba ngifuna ukuthi kube khona isiphetho esihluke ngalesi saba khona eqaleni mayelana nodaba lami noSindi. Mayelana nodaba lami noSindi, izinto engagcina ngiyithathile azinganelisanga kahle kahle. Ngakho-ke ngoba ngiyabona ukuthi sesikwazi nokuxhumana manje, sengiyazi nanokuthi ngingamtholaphi, nanokuthi-ke izinto esesibhekene nazo seziphinde zangenelwa namaphoyisa. Ngithemba ukuthi kuzokwazi ukuthi-ke kuxazululeke lolu daba lami lokuthi ukuba-ke ngithole-ke i-TV, ngoba ngaphambi kokuba-ke indlela esahlukana ngayo kube ileya ndlela leyana, ngaphinde-ke ngathi mase ngivela khona lezi ndawo zokuxhumana kwabe selivela kudaba lami kumama lo engizwana naye lapha ekhaya esengingasazwani naye. Kwaba mapeketwane nje ngenxa yakhe ukugilwa yiyo le ntombazane le uSindi. Ngakho-ke ngithi-ke angisizeke-ke manje ngibone ukuthi-ke singakwazi ukuthi sifike siyithole yona i-TV le angakwazanga ukuthi angibuyisele yona ngoba wethembisile emva kokuba-ke anginikeze ibhala nawo amafoni lawa ayenginikeze wona. Okwamafoni angangigculisanga nhlobo ngoba ngase ngibamba nje futhi nengqondo yami iphithene kukuningi ekhanda ngendlela isimo engangayitshela ukuthi sizoba iyona esavele saba iyona ngaso ngalesa sikhathi. Ngakho-ke ngithi-ke ngiyanxusa ukuba-ke uhlelo lakho umgwazelo ukuthi-ke lingilamulele kule nkinga engibhekene nayo, ngikwazi ukuthi-ke ngithole i-TV le engizoyifuna manje. Ngiyabonga. Hhayi kodwa le genge le ijwayele ukuba khona ngoba isebenza ebusuku nje. Ukhona, ngizwile lutho khona. Kodwa vele phela ngithi abasebenzi basebusuku lapha. Okay, sukhona. Nok. Baba, cela Sindi. ibhara leli. Qoqo ekhaya. Nawe indlela ombiza ngayo uyamncenga libelihlini. Qoqo. Yini? Indaba kwenze njani? Kanti awusizwa yini sisi? Hayi ngiyezwa phela ngisabhizi. Size kuwena. Kuphinde kwayinina futhi yini ke manje? Kusayithina mfethu. Sengiphethe nabanebhamu. Hayibo, mfethu sobuyisa into zakho la lezi sayithatha eqaleni, nangithi uyazi ukuthi Hayi ngasho ngathi akuzona ezami. indaba ayiphela iphela. Bengazi bethi uzoyibuyisa. Vele bengizolenza nje libhala bese. Angazi. Kahle sisi awungichazele mina Manje uyimisele. asengingenaso isikrusu uyalibuyisa. Hayibo. Hayiwe. Imali. Ibhala lihambele nje Imali. manje. Ima. Ngathi bekuthutha inhlabathi yamathuna. Wena kukho konke nje wena ubona ukuthi athena sisitru. Phela hamba nazo. Alright. Sisi sicela usifake ngaphakathi Leli langa lizolenza amagwinya emvelo. Ngeke ngikwazi. Okay. Mawukuthi awuthanda ukuthi singene ngaphansi singakhulumela phela la ngaphandle. Ayikho inkinga phela sikhulume phela. Kodwa ngeke sikwazi sesithini ukukhulumela ngaphandle. Anisho nina nazalwane nikhuluma yini vele? Sisi sicela ukuthi singene ngaphandle. Vele nje. Sidalo sakho. Cha phela anikwazi ukuthi nivulele ekhaya. Hayi phela khona umgwazelwa la. Hayi. Akhona nje kinsenzo la. Sisi. Kahle. Nami kumele ngibiza wamaphoyisa ke. Cha. Hayi angazi. Sizokhuluma kahle la sifuna ukuthi sithole indawo sikwazi ukuhlala ukuhlala phansi. Kahle mase nivulela amasango ningavulelwa. Hayi ke nizovulelwa mina ke ngesikhathi sami ke mase kuthanda mina ke. Abe. Isekhaya phela la. Okay sisi sicela ke ukuthi usivulele ngoba senzela amehla abantu. Yababobuka manje sebebhizi. Nini niza namehla abantu nihlezi niza namakhamera. Niza hayi nini selamehla ningisukela ngisekhaya. Yabona this time. Wena uzoba igwinya. Sisi
Sinicela ungenise ngaphakathi. Yabo nje Ngifuna busungise ube emaphoyiseni. igwinya. Yabo nje busungise Alright, emaphoyiseni sis. singifela amaphoyisa Imali. mina ekhaya. Awu. Sifuna ukuthi sisolungisa isimo kahle, yabo. Angifuni size futhi Isimo sani? size sisebenzise Ngiyacabanga nje. isandla sensimbi. Lento Hayi. ayisanamdante. Sindu siyaziwa nako social media nami ngiyaziwa manje la social media Nkonkozelo siyaziwa mana. la Lalela sisi. sivelile ke Manje manje mesivelile. bonakalelwe into zami mfethu ngicela ukuthi singene ngaphakathi singenise sikhulume lento bese iphele namhlanje Ngoba manje Uzotshela kumgwazelo wakho ke ameke avulelwe yimini. Ngoba shutha kuzungenwa namhlanje. usenzile Shutha imali. kuzungenwa ke namhlanje. Angazi. Ngizivulisa ngola. Angazi. Sicela ungena. Bephethu shipara lapha. Niyalibona nithathanga ngaphandle lelibhala. Siyangena ke namhlanje. Angenani ke ngenani khona nizokhuluma nodwa mina ngiyaphuma. Nina niyangena mina ngiyaphuma. Okay sisi ngeke simeke kanje sicela ukuthi Nina niyangena. sisi ngeke imano sisi imani ima ni baba ima phela ima o Unqume ngani? ishisa umoya uma ozobona sekhuluma ukuthi ukhuluma ngani imani asapha boss Unqume ngani? sesilalela la asizazile ngale drama le oyenzayo la kini Yimini umuntu ohlukunyeziwe la Yimini ofuna Uhlukunyezwa ba. Yimini umuntu ofuna ukulungiswa la man Ohlalithe phansi kodwa kahle la ngifuna i-TV yami la wena i-TV yakho. Na ngifebelile bonke ngidlale wena Uzayithola la. Izolala ekhaya Yini usulakho nifika njalo nina lana. Hayi sisi kahle kahle Ufuna imano ufuna ngiphinde. Ngiphinda Ufuna ukungiphinda yini noma ngikuphinde angizele lo nonsense la ngifuna into yami yabo into engifuna la i-TV yami sekuyinto lalela yami. hlala lapha phethu sisi lalela la sisi Awungiyeke wena. Hey. boys hle sisihlalo sibe lapha masuma la phansi kwabo lalela sisi azile kabi bese acela ukuthi sihlale phansi Hayi nize kabi ke mase ngena ngoshiki la ekhaya. sicela nawe ukuthi ungasimeli siyazi uthikile Hayi kodwa ke nje ngizoma ke mina. Ngeke nje ngize ngihlale phansi. Njengoba nifika nifoma nijulukeni imanzi 10 niyaphi vele. kodwa mina ngaze ngiyibone lento ukuthi umuntu wesifazane umela amadoda Hayi ke. kodwa ngoba sikina yiki into Mina ngaze ngiwabone amadoda alandela umuntu wesifazane yangaka wona njalo yini. Okay, lalela. ufuna umdlalo ufuna into zami la Oh ngase kumdlalo kodwa Izona- masefika njalo niyafika. Phela- Ukhathela ba. phela ngabe into ngikhala manje besikhuluma enye Ukhathela ba. amadoda lokhe la into zami Wena uyawathanda amadoda nina shuthi nina niyathandana nina. Manje nizothandanela la ekhaya. ngicela sisi Ubalethele wesisi ayikho awukwazi wena ima ukukhuluma nami babe khona yini eqaleni nathi ukhuluma nami wena angithi wena wakhuluma nami uwedwa babe khona bona yini ndaba namhlanje sebefika njalo bona sebezofika bezokhuluma nami awusakwazi ukukhuluma nami into lalela la ubona ukuthi wena uzosurvive wena Angihlangene mina ngihlangene nawe ngikulandeli mina nginendaba nawe wena ubhizi lokhu ulandelana ngiyazi ukuthi ngimnandi ngiyazi ukuthi ngicela ukhulume naye ngoba ngifuna i-TV yami yonke usafuna ngiphinde yini manje mengibheda ngitolkayela usindini lelo ngusisi wafika nabelungu uyabona mase sikule position yakho ngeke usithande anginendaba mina yeah understand anginendaba ke shem ngisho ngaba kuyiposition ngisho noma ngaba ngazi kuyini angihlangene bengisacela ke ukuthi sikhulumeni lalela la sizele ukuthi sizolalela wena ukhuluma la size malana nodaba lamfowethu mina ngihlangene nodaba lamfweni wena angithi mfethu cela usisi umnika amafoni akhe hawu ngasho ngasivela zobuya letha wena baba umuntu esifazana kabanjwa ngani engishaya mfowethu ekhuluma namanyala wakhuluma Chala phansi baba. Uyamshaya manje i-assault le wenzayo. Yimini umuntu othunyeziwe manje. Lo muntu ungethela amaphoyisa. nawe njenga wakho lawa amaphoyisa umgwazelo ushango mina usiletha umgwazelo mina ngaletha amaphoyisa wena uthanda ukuletha umgwazelo ngoba uyabathanda abantu bakho nawe ungawaletha amaphoyisa angizokunquma sisi wena uthanda ukuletha amaphoyisa okudlala mina ngiletha wangempela Uyazi ukuthi yazi umuntu angayithola sesejele ngempela anginendaba sisi
Uyazi ukuthi mangase lento yena. Mhlawumbe ejele bazokufundisa ukufela. Kangcono kunalokho okwenzayo. Lalela ke sisi. Ngabe uye esikoleni esi-right. Sisi. Ihlangana nayo yonke lento le. Ihlangane ekuthenini ukuthi ungijwayela kabi iphi imali yami. Ngifuna i-TV yami. I-TV yami. Manje mawungahlala. i-TV. Nalo uhlobo lwe-TV olufunayo wena. Alukho lunye. Hayi. Lalela. Ngikhathele leyo nto. Yabo leyo nto. Ukhathale wena kulawe usafuna samo ngizokunikeza Sisi. futhi. Into ezokusiza la sicela ukuthi wehlise umoya. Hayi ngeke ngihlise umoya ningifike la nizongibhedela nebhalala la ekhaya futhi iscrew asekho esinye uzongithetha Wazongisanganela wesini. ngizosangana Manje kusayinto eyodwa. angikakasangani-ke yabona-ke uma ngizosangana namhlanje-ke yabona namhlanje-ke la Angazi ngizolenza lapha ngase ngilithatha. wawulithathelani pho kwasekuqaleni Ukuze ubuyise into zami. sabuya-ke Bafowethu. namanje ngeke ayibuye ubuyisile ibhala ngeke ayibuye into zakho nomgwazelo wakho nawo nihambani nawo niphume nje la lokhu nizongibhedela Sitshela mase uqedile. uma sengiqeda ukwenzani Ngicela nje kwenzeke ubulungisa la ngoba manje intombazane sesiyakhuluma kami. Ungaze uyithole usunquma amantombazane la. Uwanquma ngani? Anqunywa kunje ngoba manje. Uwanquma ngani? Wesisi. Unayinto yokunquma wena usahlulwa into yokufaka lapho unayo. Imani. Uqala ukuthi ngiyakusaba wena. Uthola kanganga. Imani. Nawe security didi ushaya wena ngoba phela ngikholwa. Bangafakwa wena. Bangafakwa. Kufakwa lento Man. Hayibo. Kahle kwenzakalani la endlini? Nina Bafakwa na kuwena. faka lento ofuna ukuyifaka. Awufuna ukukhuluma indaba engize ngawo la. Ngene nalokho. Yaba manje ngiyela. Ngifuna imali yami. We bafu. Yabo njengoba nilibele Amadoda 3 wona zokwenzela. Angimsabi-ke noba u3 na-ke mina. Akuyona into engiza yabo into ongenzisa wena manje akuyona into engizele la. Sisi. Zangibhedela izinto manje ekhaya. Uhlangana nezibhedela wena mina. Idolgayela usindini la. Wesisi. Ungafuna ukuthi ube right nje ubukhulu 5000. Mfethu Ungafuna ukuthi ube right wena. nango sisi ethi kanjani akasabi kanjani. Wesisi thina sizile la ngokulo. Anginendaba nokulo. Kodwa makuwukuthi nina nifuna ukuthi nithintane nobabili. Ya. Singanidedela kancane phela nithi ukuthi. Ayikho phela inkinga. Angiyadlala. Lalela sisi. Sicela ukuthi wenze into eqondile la. Yini eqondile kumele ngiyenze mina? Sizolanda iTV. Nina namadoda nibakhulu nibangaka nizele mina nje ngedwa nje la eSouth Africa nje nizela kumina. Yabo ukuthi Hayi cha uyigwala bo. Sindile abantu ibona bazogada wena ngahle abantu bagada wena. Wena uyani lokho. Ngoba yabo njoba ngize la nabo. Ukube ngizele mina ngedwa ngabe lalela sisi. Ngabe ngoshe manje kuthiwa ngizohlasela. Hayibo wangaze ubona fakazi ubona yona into ethelele engizama ukuthi kahle wena wenza wrong game amaphoyisa pho engabulufena amaphoyisa ngempela iPTV yami mfethu iTV iPTV yami mfethu ayikho asibangalobe shwalela le iPTV yami iphi imali yami ubloko ngohlala naye la iphi imali yami ubloko ngohlala uyaziwa vele uthi nje ubloko ngohlala iphi imali yami ngumfama umuntu omdala la angene kulezi zinto zenu umuntu omdala lalela ke iphi imali yami imali yakho yebo enze njani manje imali yakho waseyenze njani asiqedanga sindi nawe sikhuluma nje eqaleni ngitshela ukuthi kahle bafele phela bazele ukuthi engwazi ukunika 5000 usuzonginikezani manje yini kumele ithole wena sindi njengoba ufuna ngikuphindise futhi manje ufuna unginikezani ungazodaka wena udakelwa ubani nina awuthubaya kancane awuthubaya kancane imaphela baba imando baba angisho phela ukuthi hawu lalela sisi eyami leqhe angiyikweleti sisi ngadalwa nayo nesibini sokuzuza usho namakhamera ukuthi kahle uyayayisa sisi anginendaba namakhamera nababuka banokwabo nabo nesibindi umuntu wenza into ayithandayo ngento yakhe wapi sisi isibindi vele nginaso wena awunaso yini cela ugqoka uphaqa engiyifunayo nje namhlanje iTV yami ngeke uyinukeke lo iTV yami lalela sisi ngeke uyinuke sisi sicela ukusilalele kahle ke namhlanje angisezwa lutho ke mina manje yabona ke angisezwa nje cha phela ngithi nginikile lesi sikhashana esincane ade nesicela angisezwa ke okay lalela sisi sizofuna iTV la bafo ngicela uhlale phansi bafo before sizofike la angithi sikhulumile nawe sathini
Asikhulumile msathi kahle kahle kufike abaseshi. Yebo. Befika necase. Benzani? Bathi uphinde wabathinta futhi uSindi yena lo. Sindi Ndini lo. Okay. Jobe efikile nje lamaphoyisa la wafikile ke iwona la wasenza ukuthi nami ngithatha umnyakazo ngoba vele phela bengilinde yena. Okay. Mase kucaca ukuthi kahle kahle ulwa nami. Secaca ukuthi ke phela vele ke sekumele ngikhombise ukuthi kahle ngoba ngangize okokuqala kuyakhombisa ukuthi lesasivumelane sokuqala lesingane ngathi uzonginikeza imali uzongibuyisela iTV yami noma imali wena uyindoda yalutho wena ngicela ungiyeke ngicela awuyindoda yalutho namanokliz angcono ngoba yaqapha estofini wena uqaphi kwaqapha ufuna ukuthi kushayile anginendaba bese ukuthi shayane mase siyaphela licala caca ukuthi mina bengizokuhlukumeza kwamanje vele uyangihlukumeza kwamanje nje nale mgwazo yakho lalela akekho ohlukumeza omunye la ukhona yes umuntu ohlukumezekile la ngicela ukufaka ekhanda lokho umuntu ohlukumezekile la wena yes imina ke this time ohlukumezekile khohlwa ilo sisi usisi uyikahle uyasebenza yabo shuthi wena watholakala endaweni errong azange akutshele iqiniso ukuthi yena lalela sisi mama ngokusala yeyami kodwa kwakumele umtshele inform ukuthi bhuti kahle kahle ngila yasebenza wayifakelani yena Sindi ngangayazi yabo angihlangene mina uyazi ilalela la uhleze iphinda lento ukuthi wayengazi ukuthi kwenzakalani iTV yami iphele le lalela ke sisi yabona manje usufika egcineni ikuphi egcineni kade asikafiki egcineni uma siqala yabo wesisi siyaqala ke manje la siqala khona kwena qanti sekusegcineni mina ngizokuzwa ngani ngoba nakunamadoda qanti ngizozwa ngani angizokuzwa ngani mina isekhala mina ngingasangana manje kuwe yonke lento egcwele la sekhaya lami la awusangani sisi awumencane ima ngithatha isihlalo ngihlale phansi masiyasangana mhlambe wena awubaza mase niqedile mase niyasho mase niyaphuma niyahamba emzini awusanganeke cha phela angithi usangana sifuna usanganeke hambanike Sindi nami sephela sithindele ukuthi usangana phela Siyankesa leli bhala lakho usuthuli azodlala lawe namadlobo lalela lana sifuna awodi lebhala ke ngiyafuna ibhawu bazongisanganela wena okay ufuna ukusanganela mo wena ngakakusanganeli bazohamba laba wena uzosala nami sisi isazodlala iTV hayi film isazokwenza ifilm yangempela sebengasekho yabo ngiyaqala ke lokho ifilm yangempela isazodlala mntakama ukuthi uyebidlala kiphi channel mina nawe siyazi bazohamba umgwazelo nalama camera nama mic asinandaba ke nakho mina nawe sizosala estikini mntakama izobibukana kanje kukwena ukuthi sidlala siqoyile noma sidlala sinquna ngihlangene ithini yapi lenkulumo iyekutheni ingakapheli ke lento uthe sekusegcineni ila ibiqala ke sisi imaki lalela la kahle ukuthi mhlambe asi-understandani ukuthi ngike ngi-understand lento ngifike la ekhaya nina mekhulunywa nomunye asukuma akhulumele phezulu yabo ehlisa umoya sisi ukuthi akafunisekile sisi ngicela wehlisa umoya asilwi la ngifundiseke ngani mhlambe inini engathi benishiselwa nje yokwenza yabo kahle akuliwa la fanele ngenze wena njani umile Sindi ngenze njani okwesibili sifika la ngenze njani asunderstand usikalahle uyihlobo luni lo muntu siloko sitshela ukuthi hayi hlobo lo muntu kancane kuvele ezinye ngilo hlobo lo muntu ombhekise phezulu lapha empeteni ngilo lo sengiyazi ukuthi uyadayisa sengiyazi Sindi uproud endike eyamphela nami ngizocela imali yami ngcono ngoba nasemakhamereni uyafela wena ngikweletayo ngifuna imali yami lalela ke sisi angihlangene nezinto zakhe ezonakele nangitshelanga nezinto zakhe pha manje wakwenza ukonakala kwezinto zakho ekhaya lakho kwayinkinga yami weza nomgwazelo wena wonakala kwakho wasuza nomgwazelo la ekhaya angihlangene mina ngonakalelwa ngendawo mina wesisi ngikwazela ngisenizolungisa belungisa bayilungisa yini wena kadulala nami ungayifakile icondom bayilungisa ho angile futhi kuma period leyo ngane ke yakho ini yebo lalela la angazi noma umgwazela uzokondlela ingane lalela emfethu umgwazela zakondlela ingane ayiphathi wesisi angihlanga asazi ke phela sisi umgwazela umbize mase khona ingane sorry
sorry hayi kuleke mhlawumbe isitayela sakhe sokuthi bawatrapha kanje vela amadoda yabo ngisho amadoda lokukuningi senginengane manje futhi ngolwe ngifike kahle sentu uyathanda ngolwe ngifikile la ekhaya wena othanda ukuza la uthanda ukuza kumina ngiyazi ngiyashisa vele izinto zami vele ziyabhela ngiyabela noma umsebenzisa isineme yabo nje Sindi yabo usebenzisa isineme wathi ngicela TV yami ithatha phela yami Sindi wena indoda umngaka ngithi wena uya-afford wena ungikhombisa ama-payslip akho ungikhombisa mina ngikupha TV yami imali uhlula ukuthenga enye i-TV uzolokhu umlandela lesi sikoroko ayeqhamuka kanjani ayikho into eshoyo Sindi Ngicela ungichazele. khona umuntu ongamtshengisa ama-payslip nihlangana naye ematshaleni ngoba into engamtshengisa yona ngamtshengisa islip sasebhenki mhlawumbe ngikhipha imali imali kuze kufike lapho kwakwenze njani angaze ngimkhombise sisi Kude angaze ngikhombise la okay into eyenzeka la ngikutshela ukuthi sasuke ematshaleni sidlela ubumnandi vala leyo nto wena sidlela ubumnandi mesiqeda ukudla ubumnandi siyasuka siya le endlini sifika endlini sishaya itoftof kuyavuka ekseni sekusuka lesigemegeme esize safika la nje ubona ama-payslip phela ungikhombisanga-ke mina ekuseni-ke wangikhombisa-ke noma ngayisafebelini kodwa ngiyawazi wena uhlula ukuthenga i-TV usungathi ungitshela lesi sikoroqoqo sesikoqoqoqo se-TV sicela yona-ke lo usho ukuthi wena uyaphila wena sicela TV ayikho-ke la ngasho nje ngathi kamuntu wami okay lalela-ke sisi yabona-ke yabo manje usufike ekugcineni sizwa ngawe-ke Mgwazela yabo namhlanje ya uzokubonisa amabele enyoka hayi mungawazi uzowabona ngiyathanda yabona inhlobo enjengawo le itshethi isile ehlezi ihambela phambili abafana ifuna ukubaxhaphaza ngoba uthi izogijima ihambe yo-report e-police station mina ngilalele kodwa-ke la ekhaya ngeke ukubone lokho la ekhaya usho la ekhaya la kuthini ngeke ukubone lokho wakhomba ngaphansi futhi wena yakula wena ngithi thina ngeke ukubone lokho lalela la ekhaya uyikhomba wena lalela sisi ungangena emlomeni mangikhuluma nawe hayi phela le nto yenzayo wena uzolandela mina isekhaya la kwayikona nje ukuthi lokhu nenzele nyoba xova ubuzwa la ekhaya futhi uthi simelo wena umuntu wesifazane inyongo le lalela-ke sisi ndoda simbamba nge-4C-ke manje ningisana uduleni ngamabele simisa la i-TV lalela baba sisi into ezibuhlungu ngithanda kabi sisi sicela-ke ukuthi uthuthe uzosambisela uzoyihambela siyolanda i-TV noma ufuna sisebenzise i-force noma ningasebenzisani mina nje konke nifuna ukwenza ngithi nina sizwa ngani silalela nina yonke into niyazenzela kuyingenela ningenelile yonke into enishoyo kodwa noma yini nje mina ngikuthanda konke thina sidli kahle thina sisi la size hayi nina niyalwa nina nilwa nami cha yabo nje yazi nina nihlulwa ziningi igebengu la ngaphandle ezenza yonke into ibulala abantu angikaze nje nginibone niyibambile nizobamba mina ngiyintombazane wena uhlula ukufika wedwa njengendoda masisi ufika wedwa njenganje eqaleni wafika wedwa nje sahlangana eqaleni wedwa wahamba nayo Umgwazela noma uqashile wena Umgwazela ongaveli usenkingeni manje engangiphopha usenkingeni ngifika ngedwa ngabe sekuthiwa ngiyahlasela la kimi hayibo eqaleni wahlasela yini manje ngifika nabantu engazi ukuthi bayasiza ngoba ngizwile wena usho ukuthi ubutabane ikhanda lakho buyazunga mani wesif uyabona-ke manje engathi ngizokhathala lalela ngifuna i-CV kuphela lalela baba uye emaphoyiseni ngisho ngathi ngithola i-TV yami mehlule ahambe emaphoyiseni mongibamba kanjalo uyankityaza lalela sis okay sicela ukuthi usizweke mina umuntu olinyaziwe olinyazoba yimini umuntu owalalwa la yimi owalalwa-ke la ikhanda laba wena wangivumela wena wogijima phe kwami wena usasho ikhanda hayi bo ncane nowuphe kwami all over silalele phela Mgwazelo wawungekho wawungekho manje wena ufuna lokho ngikulalela ima into ezosolva lento iyodwa nani khona bengicela-ke ukuthi-ke okay uma usumbamba uyakhala yini ima ngicela-ke ngabe ukhala ngokuhlukile-ke manje
ngicela sisi ngicela umbuyisele i-TV yakhe Masucabanga lo kamnandi. mase siyahlukana kahle. Nihlukana noba Siyacela. mina yenisahlukana nami mina ningithanda ibhadi nje mina ngiyanibona. Anifune ukuhlukana nami nini. Ngisho nganika leyo TV nisazophinda futhi nibuye Awusinike sibone ukuthi ngeke sibuye yini. Angifundi Lalela sisi siyacela yazi. mina ngifuna imali yami. Phela uthi umnandi. Mina ngifuna imali yami. Masisi. Umnandi singinika i-TV. Uyabazi nje Sis. lo mnandi. Angithi umnandi wena Sis. sisi. Yes. Ngikunika i-TV yami ukuze Manje Sis. hayi ngeke Sivela kwa manje. nomusho le. Wendoda. Nayi phela le ikhona. Lalela ke. Kahle wena. Uyabona ke manje. Zobona. Awuthule Bafo. khuluma umgwazelo ke Bafo. manje. Awehlisa umoya. Uhlulekile. Lalela sisi into esiyenzayo ke manje hayi ukuthi silwa nawe. Yes. Ngifuna lokho ukufaka emandlebeni. La sithi sizama ukusiza isimo lesi esenzeka phansi kwakho nobhuti. Yabo? So manje ke ngicela ukuthi ke manje ke ngoba ngiyabona ukuthi kahle asifike emaphethelweni ale ndaba le. Kuyaphoqa ke manje ukuthi sikuthathe. Vele ne case number nansi ngiyiphethe. Ningisaphi? Cha, nayi ne case number yakho. Angithi yabo? Nayi case number yakho. Ngicela ukuthi ke sisi Boys. Bambe. Ngibambi nje ngalezo inyawo zakho mina lo size 8 wakho. Ngangibambi nje. Masisi, lalela. Angithi wena uthe ubhuti wamvulela icase ye-rape. Ya. Yebo ke. Nathi ngokunjalo ngithi uyakhumbula sifika sikutshela ukuthi nathi sikuvulela icase wantshontshe TV wena endlini yalo bhuti. Bafo Iyafana. Lalela. Angitshontshanga. Lalela sisi ayikho into soyi-arguisha la. Wena manje sikubophela ukuthi yabo thina igunya lokuthi sikubophe sinalo. Yabo manje siyakuthatha siyoke lalela sisi. Nomagunya. Noma ungathini. Yabo manje. Boys. Bambe. Ungangibambi nje ngalo size 8 wakho wezandla mina. Hey kahle. Uyangigcoba ungibambi uyangigcoba futhi. Asambele. Hayi. Hlukane nami ngiyakwazi ukuyihambela. Ngiyakwazi ukuyihambela. Ho. Hlula ukubamba amanye amadoda. Asam. Angihambi ke phela ngizongahambi mina. Sisi. Anizokungiphoqa. Angithi sikutshelile ukuthi phela ngiyena wena mina. Masikutshelile ukuthi sikunika. Ngihambisa ngenkani. Sisi. Sikutshelile ukuthi sikunika ama-option awu2. Uyayibuyisa i-TV Nizwile yami option ukuthi 10. Okay ngicela ukuzwa. Nika nangizwa ngisho njoba seningibamba. Isho yakho ke option. Hayi, zobe ngisayishola niseniyenzile nje nini yokuqala. Lalela mfethu. Hamba lo muntu uyasizwa. Ngizongaphumi mina la. Asinandaba phela ngeke singedlale wena. Ngizongaphumi phela. Phusha mfethu. Phusha lo muntu lapho ngemuva. Mina nginisabi mina. Okay. Uzazulala ejele. Uzazulala ejele sini. Ngenxa ye-TV. Angihambi ke ngenkani mina. Lalela sithi senze njani? Angihambi nje ngizoyihambela mina mase ngifuna ukuhamba ngendlela. Manje sinisazi ngincamela ukuboshwa nje mfethu. Ngithi afunde ne-TV yami. Baba. Animela. Aningiyekani ngizoninikeza lo mkhenkcezo wale TV yena lo ningifunani isiqoqoqoqo se-TV. Give TV yami. Hayi ngizokunikeza umkhenkcezo Saba we-TV ngitshela yami. unjalo. Ngitshela unjalo. Lalela sisi cela sami. Ngizonikeza le-TV yena. Ngikhombisela ikhona. Ayibela ngidlali vele ke. Woza. Neyami i-TV mina yongidlala. Hey buka ke yabona. Sesize sibuka kanjani abantu nami. Ngiyeka wena yini? Usangithanda yini wena? Awuma sambe. Ayifusekho wena. Asambe. Akwazi. Asambe. Angikwazi ukuthi uyaphi. Uqola bakho ngeke ukise ndawo. Usek. Asambe baba kahle. Awuma. Imani phela ngithatha ukuyena senayingenela niyazi indlekiwa khona. Emaphoyisa. Sisasilwi la nawe iloko nje kumele ukwazi. Thina into esidinga sidinga i-TV kuphela. Akuliwa nawe. Boys ema lapha eminyanga. Kwenzakalani la? Kuyaphunywa noma kuyangena? Kuyangena ke wena nalokho angisuze TV. Sicela skipha TV sisi. Ufuna TV wena noma ufuna ukuphuma noma ufuna ukwenza njani?
Ivunulula TV. Hayibo. Cela nje unginikeza. Nawu umkhetesi wakho. uzoyibulala, Noma CCTV. ingafa vela inamsebenzi nomnikazi wayo akanamsebenzi. Sambe. Hayi siyabonga. Siyabonga. Olile. Ogcina ngabanye. Hamba nalo TV. Ngiyabonga kuhlelo lamgwazelwa ukuthi ngihambe ngaze ngahamba ngagcina ngisizakala. Na iTV yami sengiyitholile kuyo ntombazane le ebingigilile iqola. Ngiphinde ngibonge nokuthi livelile ubuqola balo. Noma kuhamba kwathatha isikhathi ngaze ngayiphelwa yithemba nakho ngilihambise ngiliqeda nje udaba lami umfethu bengekho. Ngithole emahashahasheni nomlenza usekha nganoma iyasebenza yini kodwa ke ngoba nakho ngiyayibona sengibonga nje lokho ngithi nje ngibonga kakhulu nabanye ngiyafisa ukuthi basizeke ngiyabonga.